Ngiyaphila mnganami. Ngiyaphila. Ya kuhle ngokuphila. Yazi phela kuney'ndaba la ngikuphathele yona. Ithini indaba? Kunini ku-last week ne. Mhm. Ngihamba nomngane wami ahamba ayobona umuntu wakhe. Manje umuntu wakhe mfethu. Yabona ngisathi uma ngimbuka nje. Avele kwaba khona lokho nje inkinga mina ngiyamfuna mngani manje ngenze njani? Hayi mngani eh. Indoda yomngani wakho usungaze uyifune. Mngani. Uzwa kuthini nje noma ufuna indoda yomngani wakho nihleka nixoxelana iy'ndaba zonke nithi ufuka uhambe emva kwendlela. Cha phela mngani mina ngithe manje ngiyambuka nje angibona uyangichaza. Angibona nje angamfanele. Kade wabe unendoda wena sofuka ukubangisa umngani manje endodeni yakhe. Angisayifuni mngani. Yabo nje mnganami, hayi. Yabona into ekhulumayo mina angisazi ukuthi ngithini. Wena ufuka ukuhamba umngane emva kwendlebe ngokuthini nje ngoba phela nawe naye yakho indoda. Yini yabo nje into yabo imbuda nje yonke lento okahlahle oyikhulumayo. Kahle hlazi na mngani uyafana nomuntu oyifake yazi. Manje na mngani uyamseka yini? Noma kube kanjani nawe angisakuqondi uyamseka noma nje njani? Of course ngiyamseka. Oh, okay. Hayi shuthi le nto ngizozenzela yona mina ngogcine ngiyenzile ngifuna ukuyenza. Kodwa-ke hlezi wazi ukuthi noma ungathini noma ungafuna ukwenzani ngizongithola kodwa khona. Hawu mngani. Hawu nguye lona mngani. Hhayi mngani uye lo bengitshela ngathi uzofika. Hawu. Hawu manje mngani awusho umgcine nini umbona umuntu wakho? Mngani ngimgcine izolo. Oh. Mhm. Angiyakuzwa. Bengithi angibuze nje. Manje-ke ubani-ke lo ehleli naye? Igama lakhe Nqobile isibongo wathwala. Jabula ukwazi. Mhm. Izingane nalezi ngithombe zangagcina ngasindani kuba befuna ukunisenda. Okay mama. I'm like a blind life right now. I need a cool life right now. I need a best wife right now. I made a choice I don't like now. You got me puffing with blinds now. I tryna come down for the last time. You and I coming from an old side. Umngane wami nefana yakho yabo. Ngiyamazi. Hello? Yeah, yeah. Ekhaya. Hayi. Oh, bangani umama uyafona. Kumele nihambe manje uma ngithola la wenkinga. Okay. Ube right. Uyasobonana ke la. Okay. Funa wena lami darling, we belong together. Yeah, I wonder. They can say whatever. Bafake into imali, ngitshele imali. Trip yami hlezi iconsa nco, ngathi ngiseJordan. Eyi sithando sami bese ngikukhumbule ne. Nami bebe sengikhumbule kakhulu futhi. Awu bakithi mhlezi wami. Eish, babe sorry yazi mhlawumbe i-message ephuthumayo awuthi ngibheke. Bebe ubani loyo? Awu inamba engingayazi lena futhi ayibalulekile. Okay, hayi ngiyakuzwa. Ngisacela ukubona inamba. Manje inkinga uyabona le phone le sengithi ngithi ngiyayithinta yazi inokucimacima ngazi noma igulelwa ibhetri yini. Okay nje zasuyangichithela. Hayi bona imhlola yami kuchithela ubani ke futhi? Wow. Yimina njalo umhlolo. You know what nje? You have some nerve to talk to me like that. After everything I done for you. Ah no mama, musukhala, ungakhali. Ungakhali. Cela ungangibambi futhi mina. Awu. Sengiyahamba futhi. Uzongithinta uma usufuna ukukhuluma nami. Because I wanted to raise this nonsense.